Thokozani bogogo nomkhulu. Ake sikhulume indaba ebalekile lana. Imindeni eminingi yezinkinga ngani zakwethu. Ithi uqala unyaka kuthiwa kuyahlatshwa, kugeza amathunzi amnyama, kwenzela ukuthi unyaka uqala abantu baye emsebenzini baye kuphi begezekile bahlambulukile everything. I-wrong lento le ngani zakwethu. Ungawusebenzisi umuthi noma ungawusebenzisi igazi uma uzoqala unyaka ngani zakwethu. Wenza ithongo lakho ukuthi lirelaye egazini ukuze lizokwazi ukwenzela izinto zenzeke. Ingakho esikhathi esiningi abantu abaningi bathi hey kwathiwa mangizokuhamba ngiyothwala kuzoba kanjena lezi zinto ziyahlatshelwa lezi zinto zinjena. Ingoba kunabantu ngani zakwethu naturally abathandayo ukuthi njena kancane umuntu uyahlaba, kancane umuntu uyohlaba imbuzi, kancane. Ungalijwayezi ithongo noma umsamo wakini, ungawujwayezi igazi ngani zakwethu. Ingakho imizi iphela, ingakho amathunzi amnyama angena mawala, ingakho namanzi amnyama agelezela ngakini. Ngisho kuthiwa amanzi amnyama aphehlwe next door kodwa agelezela ngakini, ingoba wena ovulele lokho ngani ngesimo segazi. Igazi ngani zakwethu li-attracta izinto eziningi ezingekho right. Liyasiza kokunye kodwa kokunye li-attracta izinto eziningi ezingekho right. Ngiyacela ngani zakwethu ake sigweme ukuhlezi sihlaba ngaso sonke isikhathi. Asihlabeni ngesizathu esijulile futhi. Uyakwazi ngani zakuthi into eziningi uzenze njena, ushweleze njena, uthemeleze ngaphandle kokuthi uzohlabe isilwane. Ngiyacela ngani zakwethu short video lena lapho sikhuluma khona ngokuhlaba ukuthi ungazijwayezi ukuhlezi uhlaba njalo. Ugogo Bathini Mbatha lo isalwa sendoda, ugogo Bathini Mbatha eIndia eMumbai ngani zakwethu. Sizosikisa okhiye ngani zakwethu, sizoyenza izinto zenzeka makhosi.